Namuhla ngizokhuluma ngamasu okulawula iJET. Isifo se-gastroesophageal reflux yisimo esingapheli esike sabhekana naso sonke ngesikhathi esithile empilweni yethu. Ngakho-ke ukuguqulwa kokudla nokuphila ngendlela efanele kubaluleke kakhulu. Izinguquko zendlela yokuphila zifaka ukwehlisa isisindo uma unesisindo esingaphezu kwesisindo esifanele, ukudla izidlo ezincane ezivamile, ukugwema ukulala noma ukulala phansi ngokushesha ngemva kokudla, ukulala ohlangothini lwesobunxele, ukusebenzisa umbhede ophakanyisiwe noma ukusebenzisa amaphilo engeziwe uma une-reflux ebangela inkinga ebusuku. Ukugwema izingubo eziqinile ebusuku kubaluleke ngokulinganayo. Uma sikhuluma ngokuguqulwa kokudla, kubalulekile ukugwema ukudla okubangela izimpawu zabo. Lokhu kungafaka ukudla okunamafutha, ukudla okunamafutha amaningi, ukudla okunezinongo noma ukudla okunezithobheli njengamalamula nama-oranges. Kubalulekile futhi ukudla kancane nokusafuna ukudla kwakho kahle. Gwema ukubhema, gwema utshwala, gwema iziphuzo ezine-carbonated noma yiluphi olunye ukudla olubangela izimpawu zabo. Uma unezimpawu isikhathi eside, uma izimpawu zakho zingapholi ngemithi ethengwa ngaphandle kwephepha likadokotela, uma unezimpawu zokuhlanza ezinegazi noma uma unezitulo ezimnyama, uma unenkinga yokudla, uma ulahlekelwa isifiso sokudla noma uma ulahlekelwa isisindo, khona-ke udinga ukubonana nodokotela wakho we-gastroenterology ngokushesha ukuze ahlole isimo sakho. Ngiyabonga.